kanti-ke sekutholakele ukuthi uRamaphosa emva kokuthula ispeech sakhe sokuthi izwe selibuyela ku-level 3 kuyatholakala ukuthi imbangela yalokho ubudlelwana phakathi kukaMmelly Shangase noJessica Mbangeni kwezamabhizinisi emva kokuthi uMmelly Shangase ekhiphe i-albhamu yakhe i-You Better Believe. Kanti-ke uyakhala izinyembezi uRamaphosa ngezinye zezingoma. Izinyembezi zikaRamaphosa sigijima konke la engathi ipharishi kanti-ke iy'tatheli zeMtamarishi TV zisabaphenya ukuthi ngabe bakuliphi izwe uJessica Mbangeni naye-ke uMmelly Shangase. Nawu umfanekiso ogciniwe. Bayede! Nkosi ayiqedwa. Yes. Thank you, Mmelly Shangase, BPS Productions, baby, for doing all the beautiful work. Afethu uJessica noMmelly Shangase babalekile bashona ngala behamba nge-BM emhlophe efanayo njengale. Kodwa-ke abahlali bala khona ngala bababonile bebaleka, asazi ukuthi babaleke bashonaphi kodwa bebehamba nge-BM emhlophe ecishe nje ithi ayifane nale kodwa beyifana nje kodwa nale. Ngingumtamarishi TV Entsuze.